inzuzo kimi ngikulethe enyaweni zakho ngenze engingakwenza bese wena ungenzela izinto engingakwazi ukusenzela zona. Nisekhona bathandekayo? Now that's what giving is. But number 2, lithi iBhayibheli kwaba nephunga endlini. Ngamanye amagama umnikelo wakho, it creates an aroma in the kingdom. Umnikelo wakho wenza nje ukuthi kube nephunga elimnandi embusweni kaNkulunkulu. Njalo makukhona onikelayo ebandleni kuba nephunga, njalo makukhona onikela nala emvuselelweni ngoba sila somebody made a sacrifice. That's why kuhleleke kanje, it's a sweet aroma. But ebengifisa ukwazi ke ukuthi uNkulunkulu uvulela wena ithuba lokuthi na ungasali in creating a sweet aroma. Now let me say this ngihlala phansi. uJesu ke usethi ke because of lento ayenzile igama lakhe njalo makushunyayelwa ngelisali uthi liyohlala elikhunjula. Let me tell you bazalwane, funa ke ukwazi mawufunda uJohn chapter number 11 uzothola ukuthi kukhulunywa ngokuthi uLazaro uyagula. Kuthiwa uJesu lo mthanda uyagula uLazaro. Bese kuyachaza ukuthi ulo Lazaro ogulayo ukahle kahle umfowabo kaMaria lo owathela amafutha enyaweni zakho. Ngamanye amagama khona ikhathe ifikayo zama crisis lapho ongasakwazi ukwasolve ama crisis, kodwa bese kukhuluma umnikelo owawenza kuthi noma bengingafanele uattendwe kodwa sithi lo muntu onenkinga Jesu ilo wanikele emvuselelweni embalenhle. Then uJesu besethi noma bengibhizi kangakanani kodwa kusakhuluma yena, sekukhuluma umnikelo wakhe enyaweni zakhe. Nisakhona bathandekayo? Asiphakameni simeni yawo. Okwesithathu ebengifuna ukusho ukuthi ungamgodleli uNkulunkulu. Tshela umakhelwane ukuthi ungamgodleli uNkulunkulu. Ungamgodleli nje uNkulunkulu. Ungamgodleli. Yabona uElijah uthunywa kumfelokazi, ufika lapha ya. Lo mfelokazi uthi ungiphe isinkwa, ungenzele isinkwa, uthi lona sekusele okwami ukuthi ngidle nendodana yami sife. Usethi ke uElijah qala ngami qala. Kusho ukuthini uthi qala ngami qala? Ngesikhathi ethi qala ngami qala, let me tell you. Uthi uElijah qala ngami qala ngoba wena uzodla isinkwa sokugcina, you have got the last meal. Kodwa makwaqala ngami you gonna move from the last meal to the lasting meal. It's a missed call, let me call again. Uzosuka esinkweni sokugcina uyesinkweni esizogcineka. Now number 2, mayethi qala ngami, it looks unfair ngoba lo mama usele nesinkwa sokugcina, kodwa mayethi qala ngami uthi kunikeza isinkwa ngoba wena unesinkwa kodwa futhi unendlala. Kodwa makwaqala ngami mina angizukudla nje isinkwa, ngizodla indlala. I'm gonna eat the famine. Yingakho mase ngidla indlala isinkwa ngeke siphinde sikuphelele. Inkinga yethu sifuna ukudla isinkwa sibe sendlaleni. Kanti funeke sinikele ngesinkwa ukuze uNkulunkulu adle indlala bese thina singaphelelwa isinkwa. Awutshela makhanda kumele uphelelwe isinkwa wena. Funa sinikele. Ni ready ukunikela? Ngifuna nje sinikele namhlanje. Kodwa sisazonikela, ngifuna nje nokukhipha oyizwayo ukuthi angatshala imbewu la. uNkulunkulu has taken care of mina nje ngizele nje ukuzokuvulela iplatform to sow a seed, to say mina ngatshala kule yamvuselelo. Khona abanye abazothi mina ngasindiswa kule yamvuselelo, abanye bathi mina ngathola ibreakthrough, kodwa khona abazothi mina ngatshala izinto zami zaqaqeka. Niyangizwa bathandekayo? Sasi imvuselelo thina zifika nama breakthrough, zifika ne breakthrough yokusindiswa, zifika ne breakthrough yokukuvulela iminyango evaliwe, zifika ne breakthrough yokukuphilisa emzimbeni, zifika ne breakthrough yokukuvulela amabhizinisi ongazi ucabanga ukuthi ungaba nawo. Funa nje abantu abazothi ngiyaza mfundisi ngizothatha nje just an envelope.
I'm gonna sow as the Lord leads me. 500 rands, 1,000 rands. Before we close, come. I'm not just pushing you, but ngiyenzela nje ukuthi ube nayo opportunity to say ngatshala emvuselelweni. Come. Cela usondele. I'm counting to 5. 1, 2, 3. Yeah, God bless you. Ala nina nonke nimela sothandaza ningasanyazi. Ala nimela. I can tell you itori ngokunikela. Whenever I come to a point where I feel my money is going down, I take that and turn it into a seed. Because once you sow a seed, then you can expect a harvest. Makhona abanye about 3. Khona about 3 abangala. Wozan. Come. From this side. 3. Amen. We're changing the narrative. Ingakho ngithi, if you are spirit led, as you are spirit led, akekho kuphokayo. Amen. I've got 2 more from this side. 2 more from this side. I know you can sow your 500 rands, your 1,000 rands. 1 more. 1 more. Linda. Yeah, now I've got another 2 from that side. Bese ngiyathandaza. I've got another 2 from this side. Bese ngiyathandaza. I want to pray for you. Come, quickly. Quickly. 1 more, then I close. One. Come, quickly. Get you. I'm gonna pray for you. Even as we continue, if the Lord gives you money, you want 1 more? Hallelujah. Even as we continue, masinikela uze ukuthi inkosi ikunikeze umthwalo to sow a seed in this crusade. Don't hesitate to do that. Don't hesitate to do that. Lift up your hands. Let us pray. Baba uthona amandla siyabonga ukuthi uthema ngibabusisa uzobabusisa. Lord, we pray that you bless them. Bless them coming in and bless them going out. Bless them in the city and bless them in the field. Baba uthona amandla wonke siyabonga ukuthi their cup will never run dry. Ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. We bless you, Lord, ukuthi uzobanikeza imbewu. uNkulunkulu wethu onamandla wonke to fulfill what they've promised before you. But over and above that, you will give them a great harvest in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Hallelujah. Amen. God bless you. Ngicela maphethe umnikelo phambili nize. Wozani sizonikela. Akuzukuculwa ke namhlanje. Wozani kuzonikelwa nje. Asize sizonikela. Wozani sizonikela. Ningasahlala phansi. Wozani nje wonke umuntu ngifuna azonikela la. Wonke. Mawuphethe 100 rand noma 200 ulethe la kimi. Ulethe la kimi. Amen. Ngifuna nje ukukunika special grace yokuthi bangaphinde bephele. Hallelujah. Mawuphethe 100 rand nje noma 200 rand ulethe la kimi. Glory to Jesus. Ningangisabi. Sokumani lapha emuva, everyone stand. Wozani siyanikela siyezwini lenkosi manje. Amen. Sokumani everybody stand. Mina ngafunda ukuthi makuyisikhathi somnikelo angekho umuntu ongenawo umnikelo. Niyangizwa bathana. Akekho umuntu ongenawo umnikelo. Ungathatha ngisho utamatisi wakho. Ungaqashula ngisho inkinobho yakho. Uyi-inconvenience. Just so that God can be glorified. You coming to me? Zosayipha malini lapho. 200. Increase be upon you more and more. Now umshini. Bakhona abanye abafuna ukuze emshinini. Amen. Ngifuna abantu abawu3 nje abazonikela lapha emshinini. Ningibale nami kuleya mshini. Amen. Sokumani. Hawu, nazi ingane ezihleli phansi. Yebana.
Yay. Stand up. Praise God. We're going to pray. I need 3 more people who are going to go to the speed point and so whatever seat. Lo mshini ufuna kunyakaze now. Amen. Ufuna kunyakaze. Hallelujah. I'm praying now. Sengiyathandaza. Siphakameni sonke ke sime ngenyawo samukele isibusiso. Father, we thank you in the name of Jesus Christ. We pray that you bless all your children. Lord, we thank you ukuthi uzobabusisa and take them to the highest places. Financially, they will never be broke. We declare they will never be broke. They will never be sick another day in their lives. No lack, no shortage, no insufficiency. They will have more than enough. We declare supernatural increase and promotion. We declare battles won they do not have to fight. We declare prominence and preferential treatment. Siyathandaza baba ukuthi all the rules and policies and regulations will be reversed to their advantage. We thank you, Lord, for increased assets, especially real estate. We declare it in Jesus' mighty name. Ukuthi uNkulunkulu wethu, anything they anticipated in the future will begin to happen now. Ngegama lika Jesu siyabonga Nkosi ukuthi iminyango ivuliwe, no man can shut them. Ngegama lika Jesu baba ngiyabonga ukuthi there are promotions coming from this side. We thank you, Lord, ukuthi there are open doors. uNkulunkulu wethu abangasebenzi bazofakaza before we even end this revival about the major breakthrough you are doing for them. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we honor you, Lord. We thank you in Jesus' name. Ashayele uNkulunkulu izandla. Amen. Hallelujah. Shayele kakhulu uNkulunkulu izandla nami ngisayoswipe. Thank you, Jesus. Cela sishayele umfundisi umhlaka izandla kakhulu. Sililize shama khwele egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ashayele uNkulunkulu izandla kokugcina phezulu kwamakhanda ethu. Cela siphakamise izandla zethu sonke. Sivala amehlo ethu siye endumisweni egameni lika Jesu. Obayethe Kosengcwele. Wangiyethe Thwalela Wayethe Lo Wayethe Wabayethe Sisho kakhulu Bazayethe zakho kakhulu isayini yokusurrender kuNkulunkulu. Sibonga uNkulunkulu ohambe nathi from Monday until Friday. Phakamisa kakhulu izandla zakhe egameni lika Jesu. Uvala amehlo akho egameni lika Jesu. Yebo bayethe
Thank you, Holy Spirit of the living God. Here come Maliga Church. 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 Yangeli Dumiso. Here come Maliga Church of Pila. We give you honor, Lord. We give you all the praise, Lord. We magnify your holy name. We glorify your holy name. Be lifted, O Lord, in the name of Jesus Christ. From eternity to eternity, you alone are God. Atumosi dwala labo, alinjenge dwala letu, atinezitha zathu. Siyakubona lokho. Bayatelitshele kumbi. Langabiwa ngabakhipha nje seliyinhloko. Bayathawe nomsila wethempeli. Umsila wakho wawugcwalisa ithempeli lonke. Baba wethu ongcwele. Siyathandaza ekushoneni kwelanga. Sithi kubo bonke oThixo akekho njengawe. Uyizolo. Namhlanje. Naphakade. Siyawuzesikuke. Sinafunga enhloko. Ulakukhona. Hallelujah. Siyabonga sithandwa somphefumulo. Kameni lika Jesu ophilayo. Hallelujah. Kameni lika Jesu ongcwele. Egama lika Jesu. Thatha indawo yakho njengoNkulunkulu. Thank you, We Jesus. give you honor, we give you praise. In Jesus' mighty name, amen. Thank you, Jesus. Singashaya izandla Hallelujah. abangcwele sihlale phansi. Hallelujah, Jesus. Bingelela bonke abangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ubaba uNkosi ngisindisiwe, izono zami ithethelele. Bingelela omama, ubaba, ogogo omkhulu, bantu abasha, intombi nensizwa egameni elihle lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bingelela iSunday School namhlanje ngibingelela i-team ye-GKC. Anibashayela izandla abangcwele. Amen. Siyamxolisela umfundisi uNgiba uthola ithuba lokuyocula no once more 6 namhlanje le eDurban nikhona bazalwane. Yes, bamcelile ukuthi azoba i-cutting razor kushow yaka Lusanda Beja.
no once more 6 nikhona bazalwane umfundisi izolo ushumayele ngeminyango evulekile iopportunity makafika yenza kahle lapha yenza khona kahle someone will recognize him amnikeze ithuba afanele ngabe kudala alithola nikhona bazalwane maye siyathandaza ukuthi noSisfair una more than 20 years ahlabelele ematendeni iSouth Africa yonke yayazi voice yakhe kodwa sinali iCD lakhe nikhona bazalwane so inkosi mayisipha amandla somenzela indlela ukuthi aye studio ayo recorda something iphume bese siyayisupport nikhona bangcwele awushaya izandla zakho amen ngenxa yesikhathi ke bangcwele phakathi kwethu kunomfowethu umpostoli abamaziyo bambiza ngofire nikhona bazalwane manje awukwazi ke kuba negama ukuthiwa ufire bese singawuzi umlilo nikhona bangcwele umpostoli uFire Mfeka all the way from Pietermaritzburg bese imvuselelo before izoza la bese Pietermaritzburg nikhona bazalwane uyo organizeile safika sashumayela basindiswa abantu incwadi zabantu abasindisiwe sashiya nabo nikhona bangcwele manje ke sekayiphathi yale team lena la siyakhona lapho uNkulunkulu asithuma khona uzohamba ayi part of I team le ye GKC nikhona bangcwele siyabonga Fefeza manje angifuni isichithe isikhathi bangcwele ngicela siphakameni sonke sishaya izandla sishaya amakhwela ncika uNkulunkulu ize ngaphambili ngenxa yesikhathi Hallelujah. Cela shani moya ingcwele izandla sikhikize shama qhela. Cela uxhawula abantu abawu3 abaseduze uthi sawubona amakhelwane you look better than yesterday sawubona abanye abakhulumisana bame nezitha zabo mxhawule hallelujah you may be seated in his presence. Let us turn the book of Luke chapter 1 verse number 37. Incwadi kaLuka chapter number 1 verse number 37. Before sibingelele kahle. Sithi amen mase sivulile. Amen. Oh sesitholele. Amen. All right. Kodwa nisabheka nje. Seku right? Okay. Angithatha ithuba sihloniphe kakhulu umphathi weteam ubhuti wethu umvangeli uNkulunkulu amvusile kulezi insuku uthalanda imphefumulo ngibone ngathi nisavula masabingelela mhlamba asithi kunilinda nivule kahle ke niqede khona ngizobingelela kahle seniqedile ukuvula egameni lenkosi waya eGolgotha esivulela indlela esibekela ukuphila baba siyabonga sesivulile asibonga kakhulu ke kubaba umvangeli uNkosi uNkulunkulu amsebenzisa yonke indawo lena eshumayelelana imphefumulo ngiyocela ukuthi bamnkosi uqonda ukuthi bonke abalanda imphefumulo uSathana kabafuni bonke abalanda imphefumulo uyabalwisa bathi oPetru bavuka bayilanda wabafakwe emajele bathi bayilanda Noah baxekwa kwashiwa zonke izinto kodwa uNkulunkulu ongalahlana kamlahlanga siyakhuleka bamnkosi lokuqalile imvuselelo ukuthi uNkulunkulu ame nawe uJesu ame nawe umoya ingcwele ame nawe izitha zakho zize ngendlela eyodwa ibale ngezu 7 ababamba imihlangano ngawo bahlukane egameni lika Jesu asikho isikhathi haleluya asikho isikhalo esilolewe nesoba namandla okuphumelela qhubeka ubuseke engene nasekuphumeni sishayele our vision hold izandleni kule egameni lika Jesu Jesus sijabule kakhulu ngaye sibingelele ubaba uBishop Nhleko uNkulunkulu amsebenzisile kulezi insuku amsebenzisa umhlaba wonke ngicela simshayele izandla futhi my brother asibingelele iteam yonke egameni lika Jesu abahlabelela abadlalayo basiqophela abasethelayo ama ushers yonke nje iteam ngicela sishayele izandla sikikize egameni lenkosi Jesus
Inceku zikaNkulunkulu zonke namakhosikazi azo obaba oma abantu abashinto omneyinsizwa nabancane sanibonana egameni lenkosi. Amen. Hallelujah. Siyabonga ke ngicela sifundeke uverse number 37 for no word from God will ever fail. Ngicela ukuphinda ngoba nusho amen. For no word from God will ever fail. Ngicela ukuphinda amen usho abantu abawu10. Jesus. For no word from God will ever fail. Amen. Amen usho abantu abawu20 ngicela ukuphinda futhi. For no word from God will ever fail. Amen. Awuthi kumakhelwane elishiwa abantu lingafeyili. Esho abantu lingafeyili. Kodwa elishiwa uyena ngeke lifeyili. Kodwa show yena ngefeyili. Mayecha usi umsila usi umsila. Hallelujah. Mayecha uyinhloko uyinhloko. Oh, Jesus. Mayecha ngeke ufuze uphila uzophila. Hallelujah. Angazi amen uqedwa yini kuleli khaya. Hallelujah. Mayecha asikho isikhalo esiloleleyo nesophumelela. Oh, Jesus. Asikho esophumelela. Hallelujah. Ngicela kusifundele fe ngalapho ngakwena futhi. Verse 37. Yes. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Abawusho amen shothi phinda sisi. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Shayizana shalu feyizana. Ngifisa ukushumela ngomyalezo othi akukho kuhlula uNkulunkulu. Awuthi kumakhelwane amen wakhubanjwa amadimoni. Amen wakhubanjwa amadimoni. Ngithi akukho kuhlula uNkulunkulu. Amen. Ayibo akukho kuhlula uNkulunkulu. Amen. Ayangizwa amadimoni bangizwa abathakathi. Akukho kuhlula uNkulunkulu. Hallelujah. Bayangizwa bangakufuna akukho kuhlula uNkulunkulu. Ake singeneke egameni lenkosi kafushane. Sithola izwi lenkosi lana ngenceku kaNkulunkulu uLuka. Sizokhumbula ukuthi uLuka omunye wabafundi bakaJesu ohambe noJesu wayesethi ke angahambi noJesu mase ngabhalela imbali enhle izinto uJesu ayihamba nazo. Wayesethi nembali enhle ngiyibhalele nesekhunda ngiyibhalele. Uthi ke mayimbhalela ubhalela uTheophilus omunye wezikhulu wamadoda noma ngingachazeki kahle ukuthi naye ubenza imedicine njengaye because by profession uLuke bewudokotela but engazuthi omunye wencitha ubuchopho because ngesikhathi ebhala lencwadi uLuka omunye omsize kakhulu ukufanda ukubhala kwalencwadi uTheophilus but ke mayimbhalela uTheophilus ke umlanda ngesikhathi efaka uZakaria ethi kwakhona uZakaria nonkosikazi wakhe uElizabeth lithi iBhayibheli befundisi kuhamba isikhathi eside bengabathola abantwana baze bayishumayeza bona bathi asinabantwana baze bayishumayeza bona bathi siyoze sife singenabantwana baze bayishumayeza bona bathi siyoze sife sadalelwa lokho ukuthi abanye banabantwana kodwa thina sinabantwana kanti bakhuluma ngabashumayezana ngakho abakhulumi ngeplan yasezulwini. I wish amen ngihamba nani leli khaya ngoba abanye sebeyishumayizile basho njengoZakaria bathi siyoze sifele emjondolweni siyoze sifele ekhambeni ngeenyawo siyoze sifele kunomkhukhu ehlala kona siyoze sifele nabantwana bethu kulento ehleli kuyona basho izinto abayicabangayo kodwa basho izinto ezibhalwe ngabe ezulwini. Awuthi kumakhelwane okubhalwe ngawe ezulwini kwahlukile kunalokho ocabangayo ngoba lokho ocabangayo nokubhalwe emazulwini. Makholwa kunezinto ezibhalwe ngawe ezulwini ingakho ubamnkosi ethunywa uNkulunkulu kule ndawo ngoba kunezinto ezibhalwe ngawe ezulwini. Amadimoni abetha ayaqeda ngeCovid-19 anqaba amazulu ukuthi kuphele ngawe abathakathi bebethi baqeda ngawe amazulu anqaba ngawe John makhelwane kunqatshiwe ngawe Jalo umakhelwane kunqatshiwe ngawe. Kunqatshiwe ngawe. Hey, wisho ngaba amen ukhona kule ndawo.
wena usuyitshelile wathi nemndeni wakho uyozufe nezingane ezidakwa utshwala, uyozufe nezingane ezingashadile, uyozufe nezingane ezingaphumelele, uyozufa nje kodwa kunezindaba ezinhle nezimnandi zokuthi angeke ufunje. Abahlekayo basheshe bahleka kanti inkosi Jesus izwile ngegama likaJesu ekuhlale kunje. Hey, okwakho kwasemhlabeni kuthi okwakho awusilutho kodwa ezulwini mabekubheka babheka utho. Okwakho kwasemhlabeni kuthi awunagama kodwa kwasezulwini kuthi kunemicabango emihle ngawe. hallelujah. Alright, iBhayibheli lithi uZakhariya nomkakhe bayishumayeza. Engathi ungathi kulohle na umrebuke ngamabomu uthi hey kade uyishumayeza insangu. Awu kodwa Nkosi yami hayi uyishumayeza into engekho. Uyishuma ebazalwana selimile itende phela. Qhude manikiniki okaSathana kusho ngawe, okaJesu kushe ngawe. Kwahlalwa phansi kwahlela kwagqitshwa ngempilo yakho. Wembalenhle for Jesus. Ngegama likaJesu. Awu kodwa uNkulunkulu. Ngisekwi introduction nje ukuthi ngizwa ngihlanya ukuthi angihlanye kuleli tenda. Ngizwa amandla kaMoya Ngcwele egcwele leli tenda. uNkulunkulu uzothatha into engelutho. Ayigeza ayihlalise namakhosi. Ungithathe down. Ngingelutho. Wangibeka high. Wangenza umuntu. Qhubeka. Ungiphumelelisa. In the name of Jesus. Hallelujah. Awuthi makhelwane I can't hear you makhelwane kukhulunywa nawe lana awuyona lento abantu abathi uyiyo Jesus uyilento amazulu athi uyiyo. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Now Zachariah nonkosikazi wabo bahlala bathi siyoze sife sinje kanti uNkulunkulu uzovela athumele the angel by the name of Gabriel. uGabriel wayengathunyiwe kuElizabeth noZachariah, wayethunywe kuMary. Ingelosi yathi kodwa Gabriel awukwazi kuya kuMary siyomnika umntwana kanti noElizabeth isihlobo sabo cousin sister akanayo umntwana. Wabekho ngaba ngiyabuya mhlamba khona. Akwazi ukuthi umntwana ngatholwa uMary kanti noElizabeth kade alinda kwasekuthiwa ngamabo omdlula kaElizabeth. Ingelosi yafika kodwa khona into engihlanyisa ngoElizabeth nangoZachariah umyeni wakhe ukuthi noma bengenabantwana abamnyekanga uNkulunkulu. Ngicela ukuprofetha kuleli khaya ukuthi awunamali ngeke simnyeka, ukuthi awunakudla ngeke simnyeka, ukuthi awunamoto ngeke simnyeka, ukuthi awunayo impahla yokugqoka ngeke simnyeka. Njalo makhelwane ngeke ngimnyeka, ngeke ngimnyeka, ngeke ngimnyeka. Gama likaJesu. Hey! Ngegama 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 likaJesu. Ngeke ngimyeka. Ngeke ngimyeke. Abanye bangashada ngashada ngeke ngimyeka. Ngegama likaJesu. Bangahamba ngemoto ngabe ngeke ngimyeka. Ngegama likaJesu. Ngeke ngimyeka. Ngegama likaJesu. Ngeke ngimyeke. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ngeke sizamyeka. Hallelujah. Ngeke simyeke. Bahlala bengenalutho
bathi kodwa ngeke simyeke engani basho nje ngencandela asehli kule ntaba futhi sisukela asikhweshi asida akhohlala nathi kwenzenjani embalenhle Hallelujah. ngizotshela kade sethu uyasuka Hallelujah. babahlala nathi lisho nililanga masinka hlali singenamsizi asehli kule ndaba futhi asisuke la futhi asisuke la asikhweshi asinda akhohlala nathi akhohlala Jesus. Zakaria umngakhe bekhiwa inyumba ebekhiwa inyumba uamen kuphindisa ukuthi uthani ngangibamba ebekhiwa inyumba Jesus. akushonga uNkulunkulu kusha abantu Hallelujah. abantu abathe uyosufu nje Oh Jesus. abantu abathe unamanzi amnyama Hallelujah. abantu abathe ngeke kushadwe Oh, Jesus. abantu abathe ngeke ukhohle Jesus. akushonga uNkulunkulu kusha abantu Hallelujah. kodwa ngiyaprofeta namhlanje Ngegama lika akushonga Jesu. uNkulunkulu akufani nokushiwa abantu Ngegama lika Jesu. Zakaria umngakhe bekuthiwa should akushonga mina but umngakhe bekuthiwa ebekuthiwa Oh Jesus. Hallelujah. mxelele umelwane wakho uthi akushonga uNkulunkulu Akushonga uNkulunkulu kusha abantu kusha abantu. bathi ngihlanyiswa yilokhu baphathi uMary Nkosi yami. akuza amantombazana utho nje gijima amantombazana utho sheshani ke ngisika ima khona lapha woza ngala ume ngala nibhekana ingelosi iyasuka ize kuMary kwasho ukuthi uMary uzwana noElizabeth Nkosi yami. izinto zaMary zasulelwa kuElizabeth asiphinde emkiliche ngoba izwakala kahle kwangaziwe kulo wayengekho nje kutheni kuziwe kuyena Oh Jesus. ingelosi ayisuka ize kuMary Oh Jesus. kwasho ukuthi lo sisi unenhlanhla yokuzwana nalo izinto zalo zasulela lo asiphinde Oh Mvangeli, Jesus. asiphinde kwangaziwe kulo kwakuziwe kuMary kanti izinto zikaMary Oh Jesus. zizokwehlika izinto zikaMary zizokwehlika kuElizabeth Jesus. zavele zehlika ngoba kuya ngokuthi uzwana nobani Hallelujah. wena wawungadakwa utshwala wazwana nezidakwa sewudakwa utshwala wena wawungafeba wazwana nezifebe sewuyafeba wena wawungayidli insangu wazwana abanensangu usudla insangu Oh Jesus. wena wawungathakathi wazwana abathakathi sewuyathakatha wena wawungahleba wazwana abahleba sewuyahleba uzwana nobani Hallelujah. uzwana Nobani. uzwana Nobani. wawungadlisa amadoda wazwana nabadlisa amadoda sewudlisa amadoda wawuhlonipha ekhaya awusahloniphi uzwa Nobani. Jesus.
Egama lika Jesu. Uzwana Nobani. nobani? Mkhwebelo sethu uzwana nobani? Wana nobani. Uzwana nobani? Lo muntu ozwana naye, check your seat please. Lo muntu ozwana naye uzokuphakamisa, uzokwehlisa. Lo muntu ozwana naye uzokuphusha, uzokudonsa. Lo muntu ozwana naye uzokuphumelelisa, uzokubhidlizisa. Uzwana nobani? Athi makhelwana konakele indawo. Akonakele ndawo. Uzwane nabantu abangafuni ukufunda. Uzwana nabantu Nawe abangafuni wayeka isikole. Jesus. Uzwane nabantu abangafuni ukuzama. Oh Jesus. Nawe awuzami. Uzwane nabantu abangafuni ukuqala amabhizinisi. Nawe awulikadla. Uzwane nabantu abahlale bekhala bethi kuyaphethe eSouth Africa. Uzwana Nobani. Awu kodwa. Siyami. wawufika enkonzweni. Wawukazi ukuthandaza uzile ukudla. Wawuvuka ungalali kuze kusungathandazile. Wawungadoji inkonzo. Wazwana nalabo ozwana nabo. Ejani makhelwana akusiwena. Akusiwena. Yilo ozwana naye. Lozwana naye. Inyonzo hlobo lodwa indiza ndawonye. Mawuzwana nezipero uzohlala uphila ngezinto zaphansi ngoba izipero ithanda izinto zaphansi. Izipero zijola nomama abadala ukuze ithole imali. Izipero ijola nobaba abadala abanemkhabo ukuze bathole imali kuma bless. Impilo yezipero iphansi. Kodwa ukhozi alifuna ukuphila ngezinto Oh zaphansi. Jesus. Ukhozi lifuna ukuphila ngezinto zaphezulu. Ngiyathandaza emva kwalemvuselelo akuvuka ama-eagles azondisela phezulu. Noma unezingane ezimbili uzoba i-eagle, noma unezingane ezintathu uzoba i-eagle. Oh, Jesus. Kanjalo umuntu uMichael uyisidalwa esisha. Jesus. Okwaqala kuyadlula bese kuvela okusha. Egama lika Jesu. Hallelujah. Baphathi angene kulo cream mase siyavana sibabone kusasa ngicela ukukhulekela abantu abagulayo mase ningiphathela kungaba i-CV kungaba into zakhe zebusiness kungaba iskipa noma yini engane yakhe ephuzayo nalo muntu wake nowaduka engamtholile okungenzeke ebantwini Zeka. Egama lika Jesu. hlamutsheliwe kwathi une cancer uku stage 4 i-cancer versus igama lika Jesu Oh Jesus. wonke amadola ayaguqa Egama lika Jesu. mhlawumbe u-HIV and AIDS mhlawumbe ne-COVID-19 wonke amadola ayaguqa Oh Jesus. namhlanje kunamhlanje Egama lika Jesu. mhlawumbe akekho osebenzayo ekhaya Oh, Jesus. namhlanje kunamhlanje Egama lika Jesu. okungenzeka ebantwini kuNkulunkulu Ngiyazama. In the name of Jesus. yadlula ingelosi but because of time angizama ukutshontsha la ngiyalingeka ekutheni uZakaria. Look at me, I'm about to close now. Ngiyalingeka ekutheni uZakaria kwathiwa wafike kwathi uzothola umntwana wathi kanjani sengimdala walekha kwi-faith. Ngiyalingeka ekuvuseleleni ibandla ngefaith. Ukholo lasuka kuZakaria kwathiwa ngenxa ukuthi awukholwanga uzovaleka umlomo uyozazala unkosikazi wakho uyoconceive azazale wena uvaleka umlomo ngoba ukholwanga. Njengoba Shumayela lashintshana kuleli pulpit itende limiso baba uNkosi zonke ingceko zikaNkulunkulu mawungayikholwa lento eshiwoyo ngeke uyibambe lento kufunwe kuyona. Ungavuma ukuvalekela umlomo ngenxa yokulekha ifaith. Ungazuhlulwe uBhathimewa okwathi bebusiness wathi uBhathimewa ubaba wami wayempumputhe umkhulu wami wayempumputhe kodwa ngiyarefuse ukufa njengabo. Kwavuka ifaith wathi ake ningithathe ningibeke ngasendleleni la uJesu ezodlula khona. Ifaith yavuka ungalahlekelwa ifaith. Kunowesifazane owayenomopho for 12 years wathi if I can touch faith ayivuke kuleli khaya. Egama lika Jesu. Ifaith ayivuke kuleli khaya. Egama lika Jesu. Ngenxa ukuthi awukholwanga umlomo wakho uzovaleka. Khona izinto zakhe engavaliwa abathakathi ezivalwe ngakholwa kwakho.
Mawukholwa ukuthi uNkulunkulu uyashintsha isimo namhlanje, siyashintsha namhlanje. Mawukholwa ukuthi awusimsila wenhloko, siyashintsha namhlanje. Jesus. Mawukholwa ukuthi awuzofa uzophila, yashintsha namhlanje. Hallelujah. Awunyakazise lo naye uthi akuvuka ukholwa, akuvuka ukholwa, akuvuka ukholwa, akuvuka. Igama likaJesu. Ngoba ukholwanga kuzovaleka umlomo. But khona kunye okungihlanyisayo. Mayidlula ingelosi idlula iya kuMary. uMary ayimbingelele ithi black bone, yellow bone. Ayisho lento yakaZulu ukuthi idudla untombi nengena basket yangena emakethe wangikhipha noma uyangifaka. Ivele imbingelela ngenye into angayazi. Ithi Mary, you are highly favored. I wish ngabe ngihamba nani kodwa sengivahle. Oh Jesus. Ithi Mary, you are highly favored. In other words, Mary, wena bewibuka uyinto engelutho, but mina sengizile as an angel of the Lord ukuthi Mary, you are highly favored. Engathi kade kudilaywa imvuselelo zamba ngapha nangapha embalenhle kanti uNkulunkulu belinde uSeptember wokuthi azothi ngonkosi kuleli khaya ezothi nawe ifavor mbalenhle awunqinyane abafavorisho uNkulunkulu abavinjwa ifavor kaNkulunkulu ifikele into engelutho yake yafika ifavor kuNoah kwathiwa Noah baningi bagcwele kodwa Noah you are favored ake ushumayela ivangeli ngomkhumbi yadlula ifavor yaya kuAbraham yathi uhlale eThixweni kubantu bakini kodwa ifavor yakhupha Abraham yafika ifavor kuJoseph yathi noma umagcina kodwa ifavor izokukhuphula awuthi umakhelwane I am highly favored. Igama likaJesu. Oh awukholwa lento ayishoke awuthi I am highly favored. Ifavor kaNkulunkulu yahamba noJoseph ebizwa ngeforeigner kodwa iforeigner laphatha endaweni engeyona ngoba ifavor ifaka la ungangeni khona. Awuthi umakhelwane I am highly favored. I am highly favored. Ifavor yafika kuMoses. Ithe mayifika kuMose yayisithi Moses noma ubulele kodwa ifavor yami iphe kwakho ayinendaba ukuthi umbulali bakwazi njengombulali kodwa mina ngikwazi njengomprofeti wami. Moses ifavor yami iphe kwami, ifavor yami izokuvulisa ulwandle, ifavor yami izokwehlika izingwa kungekho bhayela. Athi umakhelwane I am highly favored. I am highly favored. I am Highly highly favored. favored. Ifavor ijwayele ukufikela abantu abanganakiwe. Hey Nkosi yami. Ifike kuKing David ebizwe ngevezandlebe bemncintsha opholoni bakubo bemncintsha ukudla kwakubo. Hallelujah. Kwasikuthi ifavor noma ngancintshwane kodwa lokho ithi ifavor ngihamba nawe David. Oh Jesus. Ubaba wakhe wathi lo awuthi ngimbulale engakafikwa la iyakhona Oh, Jesus. yathi ifavor kazofa Hallelujah. wamthumela entabeni enamabhere nengonyama yathi ifavor ngeke ambulale Oh Jesus. ifavor yahamba naye wangena phakathi epalace wanquma ikhanda likaGoliath. Ifavor ifuna into eyodwa ithi ifavor wena uza kumina nemkhonto uza kumina nakho konke kodwa mina ngiza ngegama ngoba ifavor ifuna igama, ifavor ifuna amafutha, ifavor ifuna uvaselina, ifavor ifuna manje, ifavor ifuna intambo, ifavor ifuna igama. Athi uSolomon igama likaJehova lingumbhoshongo namandla atholungile ubalekela kulo Messiah Lontega. I am highly Favored. Igama likaJesu. I'm highly favored. from umuntu ophika obaba wakhe Hey. wabekwa ngoba yiking. Nkosi yami. Ifavor inendaba unababa, Nkosi yami. ifavor inendaba uyintandana, ifavor inendaba umfelokazi, ifavor inendaba uzothatha nuhlanganise na, ifavor inendaba unaso nesitulo sokuhlala, ifavor inendaba una usunombhedo nezipringo nomgodi. Ifavor ithatha into engelutho iphakamisa. Hallelujah. Tell number 3, I am highly favored. I am highly favored. I'm highly favored. I'm highly favored. In closure, sithandaza Ah, Nkosi uJesu. ngibhekene uthi uDavide my understanding indaba efavor ngibhekene sivale kanje
usethi ke uJonathan wayengipha ukudla kwababo wakhe. uJonathan angitshele athi ubaba uzokubulala namhlanje suka la ukhona ucasha kwenye indawo kanti uJonathan uzofa engakakwazi ukufavorisha umuntu uDavid. Wayesethi noma engasekho uJonathan usekhona inosele endlini kaJesu. Hallelujah. Ngimenzele ifavor Jesus. ngenxa kaJonathan. iBhayibheli ke lithi kwase bephapha bethi hayi ukhona kodwa abafundi ukukhuluma la imbalenhle ukhona kodwa Ulunyonga. wathi uDavid shut up usekhona yini osele embalenhle ngimenzele umusa ngenxa kaJesu. Oh Jesus. Ukhona kodwa uphuza utshwala shut up Hayi. usekhona Oh yini Jesus. ukhona kodwa hayi uyiseta mgaqo shut up Oh Jesus. usekhona yini Hallelujah. ukhona kodwa uyisahluleka shut up Oh Jesus. usekhona yini. Hallelujah. Sekhona yini. Hallelujah. Osasele Oh Jesus. embalenhle ngimenzela umusa Yeah. ngenxa yozandla imanxeba Hallelujah. ngenxa yonyawo amanxeba Hallelujah. ngenxa yalo wathwala umqhele wameva Hallelujah. ngenxa yalo wadlina umhlane wakhe Hallelujah. ngenxa yalo wabethele esiphambanweni Hallelujah. balindele ukuthi uzokhipha amazwi enhlamba Igama likaJesu. kodwa wathi bathethelela Hallelujah. ngoba bakwazi abakwenzayo Oh, Jesus. kodwa wamemezela wathi namuhla ngizoba nawe Jesus. eparadise lami kodwa wamemezela Oh, Jesus. wathi kufeziwe. Hallelujah. Igama Usekhona likaJesu. Osele. Osasele endlini kaJonathan umenzela ifavor Onkosi yami. endlini kaSawula umenzela ifavor ngenxa kaJonathan. Ngizwe umoya ingcwele favorisha abantu. Thank you Jesus. Igama likaJesu. Abanye bayikholwa lento abanye bayikholwa. Funa usho amen uze uthi ayikholwa ushaya izandla usho that. Hallelujah. Ngizwe umoya ingcwele favorisha imbalenhle. Hallelujah. Ngizwe umoya ingcwele qeda ubugebengu. Hallelujah. Ngizwe umoya ingcwele qeda ababulali. Igama likaJesu. Ngizwe umoya ingcwele qeda abathakathi. Igama likaJesu. Ngizwe uJesu ngene imigaqo yakulenda. Igama likaJesu. Ngizwe uJesu ekhahlela amadimoni. Igama likaJesu. Ngizwe uJesu evula iminyango. Uma evula akekho ngavala. Uma evala akekho ngavula. Kanti sihamba noma sihamba nekakarampa. Sihamba noyawo. Sihamba noShalom. Sihamba nomikhathesha. Uyana izola. Uyana namuhla. Uyana naphakade. Ima ngenyawo uthi I am highly favored. Highly favored. Igama likaJesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, Jesus. I'm highly favored. I'm highly favored. I'm highly favored. I'm highly favored. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Awukhohlwe lo mena. Awukhohlwe lo mena. Moya ngcela ubamba abantu manje. Ngicela ngabe kusanyaka samuntu. Ningadluli lesi sibusiso. Oh, Jesus. Sime ngenyawo sonke. Nezingane zami nime ngenyawo nonke. Oh, Jesus. Phamsanizana nivala amehlo. Igama likaJesu. Abanye kunezinto ezinyakaza eswini. Abanye kunyakaza amadliso. Igama Abanye khamba likaJesu. stress. Igama Abanye khamba likaJesu. depression. Igama Abanye likaJesu. kusha inyawo ezibaphathayo. Igama Abanye kusha likaJesu. amadimoni lawa ababamba ebusuku. Igama likaJesu. Phakamizana uvala amehlo. Zobala ka7. Mangifika ku7 nibhabhatiswa ngomlilo nonke. Phakama izandla yeka lo seduze uvala amehlo. Kunyakaza izinto khulula abantu manje In the name emhlabeni. of Jesus. Khulula abantu, khulula abantu, khulula. Get ready, get ready, get ready. Nankamandla. Abanye bagcwaliswa ngezilimi ezintsha. Oh, Jesus. Abanye bagcwaliswa ngamandla amasha. Igama Abanye likaJesu. bagcwaliswa ngegazimudla. Oh, Jesus. Yes, yes. Igama Yes. likaJesu. One. Igama Get ready, get likaJesu. ready, get ready. Uma ngifika ku7 wonke umuntu uzovula umlomo wakhe engathi akekho mina
ngesikhathi ushaya izandla ku7 uvula umlomo khona okwenzakala phakamisa izandla ama-ushers abe ready khona bazohluleka kuyimela yes 2 3 4 5 6 get ready mbalenhle get ready ubambe la ukhula khona uyaphiliswa manje kunezinto ezigashula kubantu manje 6 get ready 7 shayizanda ufuna umlomo usharakatana baba rikotana baba in the name of Jesus. rekatana baba hierana baba namba bebanjomlila yes fire all over fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. vala amehlo musukuthula qhubeka kuthandaza yes le nyembezi engiyibonayo zokugcina oyikhalayo In the name of Jesus. rakatana Agama bakasi lika Jesu. Agama lika Jesu. yarabakasimandoya Agama lika Jesu. In the name of Jesus. anivula amehlo ningibheke sisama ngenya kwenzeka imangala imani ngenya ungabisahlala phansi inyawo zakhe zikuphathayo yima ngazo namhlanje yaphinda ngicela nisukume nonke angabe ikhohleli phansi Apostoli kade ngikwi fasting before ngizela ngibheke nonke I prayed kule ndawo ngiza kuyona ukuthi ngisenze idemon le headache elingekho normal elihamba namehlo elihamba nomqala and iningi lalabantu labahlushulele ikhanda bathule nalo abanye abaningi baphuza amaphilisi bathi awabasiza ngithenje mangena engena nathi umvangeli ngeze ukuthi idemon le witchcraft liyancibilika njengamanje Agama lika Jesu. ngicela labantu abahlushwile idemon lekhanda elingekho normal bakhitshimezela sibathandazele before sibize altar call alikho normal ngilithandazele yonke le fasting ngiyabuza ngingcwele kwenze njani uthi kunekhanda elitshalwa amademon elingekho normal abazalwane bangaphumi ingaphumi noyedwa manje ngiyacela ukuthi mawukade usemvuselelweni siyashesha ukuphuma ulinde isibusiso ngoba khona labantu abangakufuni lemnyanga okufuna umbathiswa isibusiso itelezoma only 2 weeks lo 2 weeks lona awusebenzisi sebenzise ngathi uyagula ngoba liya kwabanye malisuka la phamsanzana nivala emehlweni phamsanzana nivala emehlweni akusile ikhanda yimpi kade kweyakho angazi ubala kunini obefuna ukuyibulala kula kunini oke wadla amaphilisi ebulala bani la obula kunini ophi athi sandla when wadla nini was beka amaphilisi ana amangaka I don't know, Madam. maningi fire ngicela iashalizele fire demon suicide get out la ngicela ibandla lulisandla kubona ngithe ngisehlane ungilingwa yena waba nami umhlengi wami na ungamthatha umenzo wakhe ngelitshe baba uNkosi cela simthandazele sibathandazele asawu na ungamthatha ngicela sihlabelele na ungamthatha umenzo wakhe abu ashas abu liyasha baba liyasha na ungamthatha sonke bo na ungamthatha akulizo bo abu
Umhlengiwa. Asivala amehlo sehlisa izandla. Vala amehlo akho wehlisa izandla. Nase nanenhlanhla mbalenhla nimeme bonke abantu. Nisho ukuthi uJesu uzele nina nonke. Ngicela uvala amehlo akho. Mase wehlisa izandla. Zehlisa izandla. Ngicela umuntu othi hawu ngase ngabonga Jesu. Uvala amehlo kanjalo. Ngase ngabonga Jesu ukuthi wafa ngenxa yami. Mangifa ngizophila. Uyisango lezulu. Uyithikithi lami. Uyindlela uyiqinisa ukuphila. Ngene enhlizweni yami. Ngibuse, ngiphathe, nginqobele. Phakamisa isandla siqondele ukhona. Ziyaphakama izandla. Siqonde sibe phezulu. Jesu ngiyasindiswa ngene enhlizweni nami. Siqonde isandla esisodwa sibe phezulu. Isandla phezulu. Isandla mhlaka uwe wakholwa wawa nawe phakamisa isandla. Ifavor ipheke impilo yakho. Isandla phezulu. Ngilinde nawe Jesu nakuphila kwami ngiphathele kona. Ngicela siqonde isandla ungasaba abantu. Sibe phezulu isandla. Sibe phezulu. Ngisalinde nawe esisodwa sibe phezulu. Ungasaba abantu wonke umuntu evala amehlo. Isandla phezulu. Isandla ukuthi inkosi ngiyakwiliza, ngiyaqwila, save my life. Phakamisa isandla. Vulana amehlo nonke niphakamisa isandla. Vulana amehlo. Gijimani niselani bashela isandla besese. Gijimani. Sisi. Hallelujah. Gijimani. Thank you, Jesus. Gijimani. Sincane kodwa lesandla. Gijima ngibona izandla lapho. Wos. Sisi gijimani nise ngaphambili ekumngani wakho. Ngibona izandla lapha emuva. Musana ukusaba abantu ozana. Ngibona izandla emuva. Zazancane izandla abantu beze kuJesu. Zazancane izandla kusindiswa abantu abangaka. Hallelujah. Ozani ngaphambili. Abadala abancane. Mawufika phambili uphamisa izandla zakho. Uvala amehlo akho. Laba basemuva. Mawungazana noJesu ngilinde wena ozaphambili. Mawuke wazana naye wawusuwa. Kwaphela ngawe awusayizwa lento waza ngaphambili nawe uJesu akabuyanga ngo23 nango24 sisamlindela usalinde nawe woza ngaphambili ngicela niphamisa izandla lamehlo lonke ibandla lolu izandla kubona kulama minute ambala ngicela nibalekelele vala amehlo akho nazi nanenhlanhla uthi inkosi uJesu nimemeza nginizwe inkosi uJesu ngilizwile izwi lakho layihlula impilo yami namhlanje ngiyaphenduka ngiyumzalwane izono zami ngiyabonga kade wayixolela namhlanje ngiyavuma ukuthi waxolela izono zami ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile ngiyavuma ngomlomo wami ngiyasindiswa namhlanje ngegama lika Jesu ithanda ukumemeza ngegama lika Jesu anginizwa ngegama lika Jesu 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 mvangeli ngicela uzothandaza thandazela isivuno esingaka kusuka ngomsomluko kuze kube namhlanje lesihlanu mhlawumbe uke wasiphakamisa isandla weza phambili ngicela sikwenzele umkhuleko special wokuxosha ifiye yokuthi isebezokuhleka la imbalele ngisiphakamisela isandla ngomsomluko lesibili lesithathu lesine ngicela uzela ngaphambili nawo bajoin gijimani nonke isiphakamisela isandla umsomluko lesibili lesine lesithathu lesine wozani nonke ngaphambili ngizwa engathi singalwa nalomo wokusaba kumele uJesu bonke abaphakamisa izandla umsomluko uze kube izona abese ngaphambili bengasaba basheshe sibenzele lo mkhuleko special siyathandaza umvangeli ngeke ubuyele emuva uzoshumayela uzofakaza uzohlabelela kuzokwenzeka izinto baze basindiswa abantu umvangeli yo phamisanzana zombini vala emehlweni thandaza Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho ngokuphenduka kwesone sodwa izulu liyahlokoma naba beze kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele naba beze kuwe mphosho